umkhulumeli we-MK uNhlamulo Ndlela kanye noGodole sebememezele indlela yokufuna umsebenzi online zizwele. Very good example to our society. Abantu abanoqiniso nje. Yeah. uGodole akawacamba amanga futhi. Umuntu ebeka indaba straight. Ufana nje ngani ufana nobaba akathanda amanga. Hayi uyabona njengamanje isikhathi insuku njoba sezinje kufanele bazi abantu ukuthi kwenzakalani injani. Namhlanje silontshe besifuna ukuntshela silontsha i-database yethu enemisebenzi. Yes. Upanyaza kwakudala esikhulumela amanga esitshela ngokuthi yena unenasi sipani ekhuluma ngomsebenzi engekho sikaze sibona akaze asikhombe nokusikhomba ukuthi isikhundla esiphi sitholwa kuphi uapplyela kuphi. Uxhaphaza abantu kakhulu bayathanda ukuxhaphazana kakhulu. Ngiyamangala ukuthi basavele kanjani labantu sonke lesikhathi besikhohlisa kangaka. Angithi umbonile ukuthi uzubona abantu akabacabangeli. Ungafika ukuthi uthi wenza umsebenzi uthi amapanyaza akaba register amapanyaza makwenze njani owakhe lo msebenzi owakhe. Hayi kodwa ke bayaxhaphaza ngoba ba desperate abasena ama idea abasena ama solution. So thina sithi ke sifuna ukukhomba abantu bethu bezwe lethu ukuthi thina masithi siyayenza into siyayenza. Namhlanje silauncha iprogram yethu Thola Ispan. Hayi nasispan thina sithi thola ispan. Yes. And masithi thola ispan ungaya kukhona manje ucheke ku website www.tholispan.co.za na ku website yethu uyakwazi ukuthi from mkparty.org.za uconnect kule database yethu nemisebenzi close to 60,000. And akusi imisebenzi yamanga uyakwazi uklikha laphana from the private sector nabohulumeni yonke inhlobo yemisebenzi ikhona lapho. Nizobona nani futhi sinama internship khona lapho. Mawufuna ukuthola internship from a company ethize uyakwazi ukuthi ungene lapho uklikhe uapply akhona ama opportunity agcwele amathuba laphana. Thina sithi ngempela MK ikhona sifuna ukumbonisa ukuthi so deliver. Already we are delivering. Already we have manje siyaphangisela le ndaba le. And I can tell you from Spanish Fund gardener right up to engineer. Yes. Any opportunity to nursing to artisans, any kind of job lenifuna, it's there. All you have to do is just apply. Ngesizulu ke mase sibatshela sesithi imbila yeswela umsila ngokuyalezela. Injalo. Akufanele ukuthi isuka mva likhwelwa izagila njengoba namhlanje silontshe le program ithola ispan. Lokho bafowethu kusho ukuthi ungathi siyazi ukuthi isenifelo yinhliziyo kakhulu ukuthi nilahlekelwe yithemba ngendlela upanyaza obenza ngakhona. So njengamanje sibuyisa ithemba ebantwini futhi lokho nizokubona uma uyongena kuthola ispan uzobona uzophinda uxoxele nabanye ukuthi umsebenzi uyatholakala. So simple ngaphandle kokulandelela imigudu nemithetho eminingi ithola ispan izokunikeza umsebenzi na kanjani iyona esilontshe namhlanje akuyona ithola ispan yamasela le akuyona ithola ispan yamasela ithola ispan yangempela. Nazo thola ispan ithini vuka phanda spana. Ithini vuka phanda spana. Phela nje simple. Isimple kakhulu ene hayi ukuthi into mhlambe enikhohliswa ngayo le into yenze ubona izukwenzekana then you can prove it ukuthi yenze uzotshela nabanye ukuthi lento ngempela yenze injalo. Njengoba niyibonela nami naye ngiphethe efonini yami ngiyakwazi ukuapply umsebenzi efonini. Ngiyakwazi ukuklikha laphana ngithi okay ngifuna i-opportunity ethize ivule uyithola khona lapho uyakwazi ukuscrolla ubone lo msebenzi ofunayo uapplyele kanjalo nje. Lokho ke kuchaza ukuthi ingane zakwethu njengoba umkhonto ufikile unendaba nabantu bakithi abamnyama njengoba kuvulele ethola ispan asilindanga ukuthi kuze kuthiwa ayisesiwinile nje obizwe sisolithatha. Kumele siqale manje ukwenza izinto ukukhombisa abantu ukuthi yini MK ezoyenza
lokho esikwenzayo hayi ukuthi ngoba mhlambe sithenga amehleni noma sifunana isivotele cha kodwa senza iqiniso sebehlupheke kakhulu abantu abamnyama sekuyisikhathi sabo nabo manje nabasha bekwazi yes kakhulukazi intsha intsha eningi ayisebenzi so ithola isipani ngiyacabanga ukuthi iyona ezokwenza isiqiniseko sokuthi ngempela lento esithi sifuna yenzeke emkhontweni izokwenzeka before nje kwenzeke yonke into njengoba izosizolithatha ngomhla 29 kuzobe sekwenze uzobona izinto ezizokwenzeka so ngiyazi ukuthi nonke nifuna umsebenzi upanyaza ubenibiza left right center ethozani nama ID eqede enganinikezi lo umsebenzi loyo upanyaza uzinikeza yena ukondlisisa usakhe nomndeni wakhe akabacabangela abantu bakithi so isikhathi manje sokuthi bafowethu silweni sonke lempi kodwa hambe yongena kwithola isipani ubone ukuthi yini ozoyithola uzowuthola wonke umsebenzi ofunayo injalo it's your chance your last chance but ungakhohlwa okubalekile ukuthi makufika kuyi29 usuku lwe29 make sure ukuthi niyavote akufihla letsathi la 29 lesikalevala letsweng ka ufela lona lelo vote lokho kufika asiko ra 29 mingarivale mohoma hinkweni ka n'wina mi vote ileswi lavekaka uyazi yavele yangichaza ke leso uyikhuluma njengamanje ngoba uMK owethu sonke ilokho engigqugquzelayo ukuthi ama language onke awu11 angithi yebo so ngigqugquzela uyabona uyishaye kamnandi bayizwile nabanye lapha oshanga lezile hayi nami ngathi ngizoyifunda ke manje hayi awungifundisa ngeke fune ngithi ngibabingelele ngazo zonke izilimi injalo kodwa njengani zakwethu okubaleke kakhulu bekuyikho lokho umtshele obengekho ukuthi ithola isipani isikhona konje uthe www.tholiaspane Tolispane.co.za Tolispane na kanjani ngani zakwethu iTolispane ke uzoyitholela umsebenzi akuyona le kapanyaza ngiyazi ukuthi njengoba ukhona la spokesperson ngiyazi ukuthi kuningi abakodwa namhlanje asizile ngalokho azile ngento eziningi bezize ngeTolispane kodwa ngiyabaza abantu phela bahlezi bekuzwa lapha kuma interview ukuthi le nto iyabhaqabula hayi ngokudlala iyabhaqabula ayidlali nabo babethi bazama ukuyithatha kancane kuthi uyafika ke lo sizodlalela ngaye befuna ukuphuphisa iMK bethi bafuna ukuyiphuphisa ngawo bathola ukuthi hayi yonke into ibekwe yabasohlelweni injalo ngiyabona bathi repeat kusho ukuthi iwebsite yakhona www.tholispane.co.za Tolispane leyo ngcenyana uyiphindele kade uspela uyithi nje so slow khona bezokwazi THOLISP okay kahle ANE www.tholispane www.tholispane.co.za okay uyazi mawuspela ngithi mina mhlambe elinye igama awuthi ngenze kanje uTholispane yabona www.tholispane.co.za www.tholispane.co.za then uzobusungena straight lapha endaweni ethize athi senze kanje Tholispane.co yebo Tholispane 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 let's see ukuthi izoyikhomba na athi ngathi ngibona kanje angathi ayikhanyi kahle nazo yazothi ngiyenze kanjani Tholispane asiyenze kanjani hayi ngahlala ngifuna ukuthi ngibhale asibabhalileyo yazi nami buye ngidideka lento yokubhala lana kodwa bayazi bathi basithi interact lighting I hope people know hayi kodwa uyabona bayitholile njengoba ubhalile nje wathi Tholispane
www. Yeah, Spane with an E. Oh yes. Yeah, Spane. Yeah, Spane. Yeah. Spane. Spane Yes. with an E. Yes. Not I. Not I gcineni. Yeah. Spane. Yeah. Spane. Yes it. Wayishaya. Yeah, Felicia we pay. Spane. Hayi Spane. Yes. Polispane. Yeah. .co.za. Injalo. Yeah. Polispane. Tolisipane. .za. That's it. Yona le. Othi uyitholile sibeko. Uyabona bashesha ukuthola uyabona Tolisipane. bashaya ngqo ke manje bashaya yona so bakhuluma ngeage Age yami. cha mhlambe bathi lo thola ispan mhlambe lemsebenzi mhlambe ufuna ukubuza ukuthi ngabe kufana nangale nani ukuthi mawuna 35 awukwazi ukuthola umsebenzi Ayikho leyo nto. Lama opportunity amathuba nemisebenzi open to everybody. As long as wena ubona ukuthi no lo msebenzi ungawenza unaso iskill sokuwenza apply. Akuwona umsebenzi wokuxhashazwa lo noma ungangena njengamanje. Ngena njengamanje uyele khona ufika ubone uzoyibona yonke lento yakwagogo bathi 35 in ayikho leyo nto kwa MK asise kwa MK akusetshenzwa akusetshenziswa lento ukuthi wena fanele ube neminyaka emingaki hayi le asisebenzi ngani zakwethu umkhonto uzela uzokhulula umuntu omnyama so kufanele nikwazi lokho noma yini ezokwenziwa izobe yenzwa ngaphansi kwegama leni ngoba senihlupheke kakhulu ngani zakwethu anithengwa ngalokho okwenzakalayo ngoba indlela esenihluphekile ayikho imali ekungathiwa nithengwa ngayo ukuthi nisethembe kodwa okufanele nikwazi ukuthi iqembu leMK lenzelwe nina ukuthi nikhululeke ngoba ifreedom lekwakuthiwa ikhona asikaze sayibona sizwa mabe khuluma ukuthi kune freedom but ifreedom thina sikaze siyibone kuze kube namhlanje ifreedom izoqala ngomhla ka29 kuya le ilast sokwazi ukuenjoy freedom khona. Yes, this is inhlamulo Ndlela. Ngiyabona bayabuza ukuthi wena inhlamulo Ndlela. And then ngibona nenye question. Yeah, amaphepha bakhona. Ukuthi i-national na yebo imisebenzi at all levels throughout the country, all grades, everywhere in the country igcwele imisebenzi. Akunandaba ukuthi use-Eastern Cape, use-Limpopo, use-Mpumalanga, use-Joburg, use-Northern Cape, use-KZN. Ikhona imisebenzi all over South Africa. Umkhonto uyabagwaza injalo uyabona nje mawungakuthi mangake ngithi nje uzobabona bangakanani labantu uthi ababhala ukuthi MK konyuka into MK banyusa nje MK kuphela injalo uyabona nje buka angeke uzubenze lutho awubuyila buka nje awubuyila amaphoka hayi nje manje iselidumele emansumpeni akusekubaleka sesiqonda ngqo mase lidumele emansumpeni ke usuke sekungekho ukuhlehlela emuva ureverse siyawukhipha no forward kuphela ureverse sawusebenzi hayi imoto yaphambili le kuphela cha ngani kwethu ilokho ke unhlamulo akade ezonithulela khona ithola ispan njengoba senizwile ngicela ukuthi nade bengekho nibatshele namba begqokisa ikapisi bayijabulele ilokhuzana ngani zakwethu ade bengekho nibatshele ukuthi www.tolispani.co.za lapho uzothola noma imuphi umsebenzi ofunayo akunakuthi ukuphi nezwe uma ula eSouth Africa akunakuthi iage yakhe ingakanani uma ula eSouth Africa thola ispan uzobona ukuthi ngempela umkhonto usuqalile uyagwaza singakafiki lapha sithatha into yethu ngokusemthethweni umshini siyawufuna umshini wethu back anisiyothatha sebekhuluma ama request koshona ilanga ngisazongena nani boyisikhathi u8 uzongishaya ngicela ningene ku live ngo 8:30 ngicela ngo 8:30 niphinde nibuye ku live ngoba njengamanje benguvule special for ukuthi unhlamulo ekwazi ukungena ezoyihlala usetsa kuyahlala usetsa ngithi ayihlala usetsa yeah uzoyichaza uzoyichaza ngempela sekuchazile hayi usichazile uvele wayiqeda ngani zakwethu
sibonge kakhulu kuba nani asihlanganeni noma lapha ngo-8 ngizophinde ngibuye sizokwazi ukuxoxa ungabavalelisa Nhlamulo. Ngibonge kakhulu ukuthi ninginike ithuba lokuthi ningilalele ngibonge nomngani wami a disciplined cadre ofuna ukubona ushintsho ngiyazi ukuthi nani khona you love your country. All I can tell you is that you are going to be the catalyst of change. No one else can change except for yourself. That's just the reality. You've got it in control. Make sure that you activate your vote to bring about change and liberate yourself from whites that only want to control us, from blacks that behave like whites in the form of ANC leaders in government, and ensure that we as a civil society, who run our country, the people shall govern. The people shall govern. Itina that must run this country. Not in a form of abantu, abafika ngama credentials, ngama struggle credentials. Akusetshenzwa ngama struggle credentials. It's about time we take back our country. So vote nge-29 zakaMeyi. Ngiyabonga. Abavalelisa ngesitswana. Ivalisa ukuthiwa nesitswana mawuthi ufuthi baba yini? Ke lebile haholo la hore ko lemphile ko sebaka se lemphileng sona hore ke gone go le addressa le chomi ya ka ena ba le mitse hantle bileng le bitso la hae ntshone ke batla e tshofela gore ka di 29 tsa May le tsweng kaofela lona le di chomi tsa lona le bomme le bonkgono le ba ntliseng kaofela le felleng only ko blacking engwe fela one fela ke ntwe re kopang le voting ka di 29 tsa May le vote le mkhonto wesizwe kwintwe re kopang na echangani ntamikombela noko nkhense hinkweni nkhense ngofu swa ku muhumile mi ta hi bona na vona na vona hi Xitsonga vele na khensa swa ku mi humile mi nyika na opportunity leyiwani kokwani swa ku ni vulavula la mi nga kona ni va mamani va baba va sesi na vaboti na vana lava swi kotaka ku vota hi siku ra 29 mi endla sure ku ri mi huma hi vuningi bya n'wina mi ya vota mi votela MK. Yes. Iba loko se hi la ku vona a swilo swi cinca swi nge cinci loko nga yimi milenge a timhaka ta hina ti lava ku ri hi tiyimela hi milenge se loko hi nga yimi hi milenge swi nge endleki se a hi tshikeni leswaku hi tshama amatlhelo hi langutisa swilo swi kha swi endleka bese hi rila kasi a nkinga kahle ila ka hina na solution ila ku voting ntse fanele ivota injalo baba Nhlamulo kumnandi uyazi makuthiwe South Africa kukhulunywa zonke izilimi bazothe ugodole uselahlekele angilahlekelwe angithi uyabona nje njobe eshayishangana eshayiswana ngiyishayela izulu sixoxa inkulumo yethu siyezwana uyabona singama South African so ngani zakwethu sibonge kakhulu uhlezi kumnandi ukuba nani masingahlala nani la lingashoni ilanga liphinde liphinde lishone so okwamanje ake nginivalelise ngethemba lokuthi by 8:30 sizobe sesibonana ngibonge kakhulu ngikhenzile sinene ikhenza sinene baba ngci